singazokhona nemizini ukhanda wale wabakulu akusuke umthakathi kuphela bafowethu mabande ukuchitha isikhathi ngithi angibonge nje ithuba lokuzocelebrate unumber 2 wethu ohlonilwe umunye wabanewethu esinabe endimeni ngokusebenza ngokusikhathi umuntu mayesebenza ngokuphanda kuba kanje ake nishaya intombi ukuthi ngidumile ngomlilo nazo seke ikhona kimi nami ngokuthi simnike ngishaya intombi ngokuthi ngikhona la bafethu angizimela kakhulu hayi nabe sasho lutho osewenzekile kufana nokufana kwenzeka khona ingoma isho dlala ama-AK47 ethi mngani wami ofunda ukwamukela ukuthi lokho kwenzekile bekufanele kwenzeke ngoba ukuba bengamele kwenzeke ngoba kwenzekanga njengoba kwenzekile kumukele bese kuba nengoma ethi noma ngashaya ingoma engakanani abantu bezolenda ngoba sebenzisa intambo ekhona ngithi ziyava kodwa ngisho ukuthi ngithini woza